Thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Namhlanje ngizodemonstrate how the machine le 3.5 isebenza kanjani nemithi yakhona ukuthi uma sifaka imithi ngaphakathi izosebenza kanjani. So lena imithi le ukuthi seigculiwe iyenziwe, and then ke leyo mithi lena sizoyifaka ngaphakathi komshini, and then isigayo sethu sizokwazi ukuthi sisigayele le mithi lena, and then izokwazi ukuyibona njengoba siloku siyifaka kanje. Manje sizolight umshini wethu. Nayi imithi yethu njengoba seyigayekile isuka ikanje le mithi lena. Imshini yatholakala la eDiepkloof ezone 2. Ngajabulela isupport yenu kakhulu. Lona uyi 3.5, and then lo omunye lona awunaso isifo njengoba nibona. Ona uhamba nge-2,900 rand. Siyatholakala iKorea senayo nge-400, it's nationwide. Itholakala everywhere iKorea. Uma ukuthi use-Cape Town, Durban, eMpumalanga, Swazini kuphi. Iyatholakala iKorea iba yi-400, iba standard fee kanjalo. Thokozani, ngiyabonga kakhulu isupport yenu isho okuningi kimi. Ngiyacela ni-referela nisendelana ama-video njengoba ngiwafaka ku-TikTok na ku-Facebook na ku-Instagram sikhona, siyatholakala. Na ku-YouTube sisekhona under Tsonga Traditional Dance. Ngiyabona ama-video nama-number akhona, i-address kusaseyiyo i-2896 Luvuvu Street. Ngiyacela kakhulu isupport yenu inkulu kakhulu kimi, and then ngiyabonga kakhulu ku South Africa jikelele. Angifuni ukuthi umuntu oyi-1 yini nonke eSouth Africa. Ngiyabonga, Thokozani.